Sanibona, nginibingelele kakhulu namhlanje. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi sihlangane ngamazwi kaNkulunkulu. Kuhlezi kuyintokozo kusukela ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sonke isikhathi uNkulunkulu asipha sona lapha emhlabeni ngokuba sisiphiwe nguye uNkulunkulu isikhathi sokuphila okuyisipho esikhulu kunazo zonke ongaze uzicabange noma oseke wazithola because sona usithola each and every day. Imagine being given something. Nangakusasa uphinde unikeze. Nangakusasa you're given something. Like you need to get to a point of appreciation uma ungumuntu. So namhlanje nje uNkulunkulu ufisa ukuthi sicaciseleke kakhulu kugqame kithi ngokuba ubaba ohlala ekhaya ezulwini uyayibona imidlinzo yabantu, uyazibona izinto abantu abazikhulumayo, uyazibona izinto abantu abazenzayo, uyababona futhi abantu la beshelela khona, la belahleka khona, la bengenzi khona kahle. Yikho kunguye owaziyo ukuthi imuphi umyalezo odingwa abantu bakhe ngasiphi isikhathi ukuze benze kahle babe nokuqonda okugcwele nokupheleleyo. So namhlanje ngifisa sikhulume kakhulu in deep details mayelana nevangeli likaJesu. Ziningi izinkolelo ngoJesu abantu abanazo. Ziningi izinto abazicabangayo nabazishoyo imbala ngomholi wethu uJesu Khrestu, umfeli wethu uJesu Khrestu, iwundlu elingcwele elisinxuselayo kuba uNkulunkulu zonke izinsuku. Ngegazi lakhe athi Baba useyonile futhi kodwa ngiyacela ukuthi umthethelele. So singabantu uNkulunkulu bekutshala kakhulu nje enhliziyweni yami ngomzuzwana nje ukuthi the combination of ungezwa nenkani, these two things zizokulahlekisa kakhulu umuntu, zizokudukisa kakhulu umuntu, zizokwenza ukuthi ugijime uye kubhujisweni, ugijime uye kulahlisweni nasekulahlekeni impilo yakho yonke ngoba awufuni ukulalela izwi kaNkulunkulu ngendlela eliyaleza ngayo. Awufuni futhi ukulingenisa enhlizweni yakho lithinte umphefumulo wakho ukuze uzokwazi ukuthi usindiswe. So mawuhlanganise lezi zinto zoyi-2 wazibamba waziqinisa zayiqinisa zayenzela abalikhuni kakhulu inhliziyo yakho, then izoqina njengekaFaro and uNkulunkulu uzoyipha amandla ukuthi qine kakhulu, pinpoint, aqinise, ebese ungaphindi utholane neqiniso, ebese ungaphindi ubonane nombuso wezulu. Ngoba kubaluleke kakhulu engifisa ukuthi sihleze sikhumbuzana sikwazi ukuthi ukuhlangana kwethu ngalendlela kuzokhuluma izindaba ezinkulu, and I am only spreading the message and the invitation of umbuso wezulu. Sending all those invites to you ukuthi now you are invited lapha kwi-Lord's wedding supper. Now you are invited, but you're going to need to find yourself. You're going to need to find your soul. You're going to need to know what is rightful to do, what is not rightful to do. Ngasiphi isikhathi. To know ukuthi uNkulunkulu ufuna ukumthanda ngakho konke. Umthande ngenhliziyo yakho yonke. Ngamandla akho wonke. Umphefumulo wakho wonke. And I also add ukuthi nangesikhathi sakho sonke because vele usinike uye kwasekuqaleni. Understanding ukuthi isikhathi uNkulunkulu asinikeze sona esani. And njengoba siphila einsukwini zokugcina lesikhathi esincuncu esinaso, isikhathi sokusebenza sibuyele kuJehova. Isikhathi sokwenza intando yakhe kakhulu kunaqala. Ngoba isikhathi siyancipha kakhulu kunaqala. Sonke siyabona ukuthi usuku seliphela engazuthi ama-minute. I-weekend yona-ke angisayiphathe yayo. So bantu bakaNkulunkulu, ngiyafisa ukuthi umoya kaNkulunkulu unithinte eqondeni ukuthi le myalezo le ayidlulisayo, lezi zincazelo lezi
azidiga deep ekuthenini niqonde ukuze ningalahleki, kuwusizo kuwena, kuwukuphulukisa phefumulo wakho, kuwukuphulukisa wena ekufeni. Ngoba uJehova akathandi ukuthi kubhubhe ngisho yedwa. Which is why nanamhlanje kungakabhujwa la emhlabeni. Which is why nanamhlanje engakabuyi uJesu ezolanda ibandla lakhe. Because ubekezelela wonke umuntu ukuthi abuyele endleleni ukuze engezoyifumana esebhubha ngelinye ilanga. So namhlanje ngifisa siqonde kakhulu ngoJesu. I'm not gonna specify ukuthi abantu bathini ngoJesu. I'm not gonna specify ukuthi abantu bacabangani ngoJesu, bakholelwa kwini, but ngizodlulisa umyalezo uNkulunkulu angithumile ukuthi ngiwudlulise namhlanje. Ngoba akusizi ukuthi ngaso sonke isikhathi sithi uJesu umholi wethu kodwa sibe singenzi ngendlela enza ngayo. Because if umuntu ewumholi wakho, ubukela kuyena ngithi ukuthi uwenze kanje, ebese wenza ngendlela efanelekile. Fana nomalusi. If umalusi elusa izimvu, uma ethi right, akubukelwa kuyena bese kuthiwa right. Uma ethi left, akubukelwa na kuyena ebese zithi left. Njengomholi. Which is why nasemabandleni if abaholi benza izinto ezirong ezingafanelekile, whether abaholi benza izinto zobumnyama, whether abaholi bakhonza abanye uNkulunkulu, whether baziphilela impilo yasemhlabeni, intsha nabazalwane nabo bonke abantu abasebandleni bazobukela kubona abaholi. Because action speaks louder than words. Akusizi ukuthi umholi ume phambi kwabantu and speak the word. Because umoya uNkulunkulu usukukhola vele. Uzokusebenzisa uzolikhuluma iqiniso, kodwa uma ungaliphili wena, abantu abakhulayo ababukayo bazobuka izenzo zakho. And they will eventually forget what you said to them. Bazokhohlwa lokho okushilo, kodwa bazobuka inkambo yakho nokuhamba kwakho endleleni. So ngifisa siqonde ukuthi uJesu ungumholi wethu. uJesu ungumalusi omuhle wethu. And uyasho ezwini lakho ukuthi izimvu zakhe ziyalazi izwi lakhe, ziyamlandela. It's a pity now ukuthi abantu abaningi mabelusa mhlasembe balusa izimvu noma balusa inkomo or izimbuzi or whatsoever, sebeqhubha zona zihambe phambili bona babe ngemuva. Balibele beyishaya mayihamba endaweni wrong bayishaya. Forgetting ukuthi ibona abazindlela, ibona ufuzo bahamba phambili, khona izimvu zizobukela kuyena umalusi ebese ziyamlandela la ehamba khona. Ngoba izimvu aziyazi indlela. They are just animals that need to be led. Abantwana abayazi indlela. There is no child ona 2 months ongangitshela ukuthi uyayazi indlela into getting to a stopping. Akayazi indlela, just need to be led. Udinga ukuthi enziswe izinto aze akhule ahlakaniphe azi. We are children njengoba sila emhlabeni. Singabantwana kuphela. Sidinga umalusi ukuthi asihole endleleni. Ngoba umalusi uyamazi uNkulunkulu. Umalusi behlala noNkulunkulu. Uyizwi likaNkulunkulu. Umalusi uyazi ukuthi uNkulunkulu uthandani. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uzondani. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyaleza ini. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, uphilelwa kanjani. So njengoba umalusi wafika la emhlabeni, wayezokhazimulisa uJehova. Njengoba umalusi wafika la emhlabeni, wayezoveza ubuNkulunkulu esenyameni. Wayezoveza ubuNkulunkulu so that people can understand ukuthi they can do it. Because sisenyameni sonke angithi. Imicabango yethu eyenyama, izenzo zethu ezenyama. But ukufika komholi wethu uJesu la emhlabeni, wayezoveza ukuthi noma usenyameni usangasibamba istandard sasezulwini. Hence that is why umholi wethu taught us umkhuleko omkhulu ukuthi mayenziwe intando kaBaba uNkulunkulu emhlabeni njengoba nasekhaya ezulwini yenziwa. Kwenziwa yiphi intando kaNkulunkulu ezulwini? Kuthotshelwa uNkulunkulu. Izingelosi zihlezi zilindile ukuthi uJehova uzothini njengamanje, uzosithuma phi senze ini. Bethi nje manje ureal
hamba endaweni yaseMaritzburg naliya ibandla liyalimala. Methi Gabriel enza ukuthi, Michael enza ukuthi. Bahlalele ukwenza intando kaNkulunkulu le nathi ekuhlalele ukuthi siyenze lapha emhlabeni. And uJesu made it so clear ngezenzo zakhe ukuthi iyenzeka ngempela intando kaNkulunkulu noma usenyameni yazi. So ngifisa nje sidiscuss nje izinto ezimbalwa ezenzeka ezenziwa uJesu, ezaphilwa uJesu, nasifundisa khona sikabantwana bakhe. Nasiyaleza ngakho. Especially ngifisa siqonde kakhulu ukuthi sibheke inkambo yakhe, indlela enza ngayo. Not saying ukuthi we should definitely mimic exactly what uJesu did because sihlalela ukwenza intando kaNkulunkulu, sihlalela ukukholwa uNkulunkulu, but njengomholi wethu whatever akwenza uyazi uyasho izwi lakho ukuthi konke engikwenzile nani ningenza ekufanayo futhi nize nenze ongaphezulu. You can do more and more with more. So ngifisa sibheke yonke into uJesu ayenza. Ebese siyabheka ukuthi thina silekha kuphi. Because for fellow Christians, if you call yourselves Christians, then you must be able to do as Christ did. You must be able to live Christ-like life. If ngampela uJesu ngumholi wakho, if ngampela uJesu ubukela kuye noma ukholelwa kuye. Ngoba sumamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, you are bound with uJesu, you are married to uJesu. And njengomholi wakho kuzomela wenze njengaye. Wenza njani ejimini? I-gym coach yakho mayithi enza ama push up. Ungazi ukuthi ama push up enziwa kanjani. Awubukeli kuyona i-coach yakho ukuthi yenza njani? Bese uyenza nawe. If uthisha wakho enenzisa i-project esikoleni, ungazi ukuthi enziwa njani, ayenze kuqala, awubukeli na uthisha wakho ukuthi wenze njani, and then you do it now. If emsebenzini imanager yakho ithi enza umsebenzi thizeni, ikufundisa, awubukeli na ukuthi yenze njani, and take that as a good example and try to fit whatever that they did. Bese uyenza nawe ngendlela ezoba reliable for wena, ezokwazi ukuthi uyiqhube for the rest of your life. Wenze nawe ngendlela yakho but doing the same thing, the same job, and actually producing the same results athandwa ubaba ohlala ekhaya ezulwini, ubaba uNkulunkulu ongcwele usehlalweni sobukhosi. So ngifisa sidiscuss nje i-character kaJesu, izibusiso zikaJesu, iziqalekiso zikaJesu, umyalezo kaJesu, ama-solutions kanye ne-leniency. Sonke siyazi ukuba lenient kumuntu ukuthi mengabe ethole 29 i-pass rate ku-30 uthi hayi ngoba uzamile umedele loya 1 noma engawudeserve. uJesu was so lenient with us. Namanje usa-lenient with us. That is why usaphila noma uwona kangaka. That is why usaphila noma ufeba kangaka. That's why usaphila noma uphuza kangaka uphindelela each and every day. uJesu is so lenient with you. Noma uthakatha every day njalo ngo-12 wona kuyaziwa ukuthi uyavuka ubasa umlilo wenze whatever oyenzayo. uJesu is so lenient with you. So uJesu ayizofakaza lapha emhlabeni ngoJehova uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Aveze namandla asebukhosini obungcwele basezulwini kulaba abawadingayo. Kodwa ukuzama ukusiza kwakhe kwamubulalisa. Yazi ukuthi abanye okanye thina sonke lapha emhlabeni sesiyosindela ukuthi uJesu wezwa wabasenyameni, wakuzwa ukuthi kunjani ukuba semzimbeni, wakuzwa ukuthi kunjani ukuzidela, nokuthukwa, nokushawa
waze wezwa netaste yokufa imbala. So uJesu ungongcwele kakhulu kaNkulunkulu. Siyazi sonke ukuthi umuntu nomuntu uba nendlela ayenza ngayo izinto zibe lula, whether for yena noma for abanye abantu. And ngaleyo ndlela uNkulunkulu unikeza igunya kulokhu okuzoba usizo kubantwana bakhe ngaso sonke isikhathi. uJesu wayenoxolo. uJesu wayezithobile, enozwelo kakhulu, which shows the character of God. Remember I said sizodiscuss i-character yethu. Siyazi i-character kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nomusa kangakanani, unobubele kangakanani. And uJesu showcased that 100%. Showcase umusa kaNkulunkulu, hence that is why wayephilisa even nangesabatha. Showcase ububele baNkulunkulu, showcase uxolo, ethethelela. Wakwazi ukuthethelela uJudas engakamkhapheli. Wakwazi ukuthethelela uPetru engakamphiki. Imagine wenza into engakenzeki. Esekuyi-outcome. uJesu wafika waveza uthando kaNkulunkulu, waveza umusa kaNkulunkulu, waveza ububele baNkulunkulu nendlela uNkulunkulu anozwelo ngayo, nendlela uNkulunkulu anoxolo ngayo. Because indaba isasempini enkulu yokuthi isithi asifuna ukuthi abantu bamjikele uNkulunkulu ngokuthi bakholele ukuthi uNkulunkulu akanazwelo kangakanani, akanabubele kangakanani, ukuthi uNkulunkulu unonya kangakanani. And uNkulunkulu is not like that, people. And uJesu made it so clear ngezenzo zakhe ukuthi uNkulunkulu nangempela akanjalo. So ziningi izinto uJesu afika waziqinisa la emhlabeni. Number 1 ngithi umusa. Nangakho ukufika kwendodana yomuntu kusengokuvela nje kokubele nomusa kaNkulunkulu kithi. Ngokuba walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi, kepha abe nokuphila okuphakade. Usawumusa lowo kaNkulunkulu. And the Lord was specifying yesterday ukuthi akumele engabe usalandelwa kangaka muntu. Akumele kangabe usancengwa kangaka uncengelwe impilo yakho. Kodwa uNkulunkulu ngoba usakwenzela umusa, namanje usancengwa, namanje usahlakazela ulwazi, namanje usafundiswa, namanje usabekezelelwa, namanje usenzela ububele. Kodwa lokuxhaphaza kwenu umusa kaNkulunkulu, lokuxhaphaza kwenu uthando kaNkulunkulu, lokuxhaphaza kwenu isikhathi uNkulunkulu anikeza sona, uzokujezela lokho. I-judgment imele ifike phela. I-justice imele iseve phela. Because uNkulunkulu akakwazi ukuthi ngathi sekubekezelele, wakubekezelela iminyaka, wakubekezela isikhathi eside, wakufundisa la ungazi khona, wakucacisela. Gcine futhi kunhlanga zimunga nomoya, then you will get what you deserve. Number 1 umusa. Number 2 ubulungiswa. Justice is very important. Awukwazi ukuthi udlwengulile ebese uyaqhubeka utanasa. No, you need to be punished for that. Awukwazi ukuthi ubulele bese uyaqhubeka uyihlalele bengazi ukuthi awenzanga lutho. You need to be punished for that. Awukwazi ukuthi untshontshile kamakhelwane, bayakhalisa maye manje liya 10,000 untshontsile bezokwenza into ebaluleke kakhulu, bakhalisa maye ngenxa yakho bese wena uyaqhubeka utanasa. No, kudingeka ubulungiswa phela. Akwazi untshontshe ingane ipeni esikoleni kade iyobhala ithi phuthuma ukuyobhala i-exam, untshontshe i-calculator bese nje kuthulakale kanjalo i-fail i-exam, kuthulakale kanjalo. Untshontshe igolide lapha emsebenzini, untshontshe imali yasemsebenzini, untshontshe amathuluzi asemsebenzini, insipho yomlungu wakho emsebenzini, kuthulakale kanjalo. No, you need to be fired. You don't deserve this job. Ama-materials, ama-instruments ubona ukuthi awakho, akusiwona ukusebenza. Sorry, asingaxolisa. You need dingeka i-justice ngako konke lokho.
It's unfortunate ukuthi ke sesiphila isikhathini samanga kangakanani. Sesiphila isikhathini sobubi kangakanani. Even though umuntu deserve justice akusenzeki kanjalo. Sekusebenza ukuthi wazibani, because fraud and corruption has taken over the world. Mawazi abantu nje abazi abantu ngathi sicabanga ukuthi lapha phakathi kanti usuphume kudala. And futhi manje yazi into esengirealizile ngayibona ukuthi umhlaba usenandaba, yazi. Police awasenandaba. Aseyiphuzela emsebenzini methanda. Umuntu mekhishwe ejele akusenandaba ukuthi abantu bazokhuluma hawa abuya bahlangana lapha basenandaba yazi manje. Justice is coming to an end la emhlabeni sengiyabona. Justice is coming to an end in those big parliaments, in those big hands, the government and everything, the ministers. Ijustice iyangokuya iyaphela, which shows ngampela ukuthi umoya kaNkulunkulu is going to be drawn la emhlabeni, and masudrowekile umuntu uzobe senza ngokuthanda kwakhe emhleni yaseGomora naseSodoma. Lapha basebeziphilela ngokuthanda kwabo. Uthanda ukudlwengula ingane encane uyayidlwengula, uthanda ukwenza ukuthi uyakwenza. Because ijustice ayisingasekho vele. Laselingasekho usunegunya lokwenza nayo yonke into oyithandayo, usune-authority. Kuthi uma ufuna ukulala nayo leya ntombazane noma ikugabhile, shona khona lale nayo, it's okay. Uzoboshwa ba? Kuzokwenzakalani kuwena? Ngeke kuzokwenzeke lutho. It's okay, just do it. Ijustice iyangokuya iyaphela, and uJesu wayezoveza ijustice la emhlabeni. So kuliqiniso ukuthi empilweni onecala kumele abhekane nemiphumela yezenzo zakhe. Kodwa nanamuhla isikhathi silibele siyanwetshwa man. Silulelwa abantu ukuthi baphenduke ngokuba ihora lokwahlulela nesikhathi sobulungiswa sesifikile. Wawuthini umyalezo waJesu? Wawungasho ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele? Underline, phendukani. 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 Ngoba uJesu knows ukuthi mase sekusondela umbuso wezulu, ongaphendukile will be in so much trouble. Ongaphendukile uzothola isijeziso sezenzo zakhe ezimbi lezi angafuni ukuphenduka kuzona. That is where justice comes. uJesu mebuya la emhlabeni ezolanda ibandla lakhe, yes okwamanje usawummeli, uyasimela esinxusela ngaphambi kwaNkulunkulu. Asho ukuthi ngegazi lakhe sacela ukuthi uba uNkulunkulu asixolele, but uma sekufike isikhathi sokuthi abuye la emhlabeni uNkulunkulu esefed up sekwanele seku-right, uzobe ngaseyena ummeli, uzobe seyijudge. And if nanamhlanje kuzokulethwa abathunywa ngaphambi kobuso bakho, akutshela umuntu ukuthi lesi siketo sigqokile sifishane kakhulu, uzoheha uluthe abanye abantu besilisa, and then mase bekudlwengula uzoba nenkinga. Ngqabashiye wena hayi uyengehlulela nani. Yazi ukwehlulela yini? Yamazi umahluleli? Umahluleli is the judge. If ngikuyala ngithi lokho ngitshontshayo uzoboshwa, uzoba nenkinga. Uthi hayi boya ngehlulela, musu ngehlulela nawo amacala akho, nawo nazo izono zakho. Yazini ke uzothi musu untshontshile wabanjwa. Ijudge lele lapha enkantolo lizothi oh wena uyantshontsha wena. Khala katha ejele 20 years. That is the judge. I'm not judging you by telling you the truth. I'm not judging you by helping you. I'm just telling you the truth to help you out. And if you're gonna feel like I'm judging you, then iqiniso ngeke lize lifinyelele kuwena, angeke lize likuthinte, ngeke likwenze lutho. Kuphela uzoqhubeka uhambe emangeni, and then mase lifikile ijudge la ngampela. Uzozisola. Mase fikile ummeli engasayena ummeli, eseyijudge esezokwahlulela, uzosho ukuthi kade wena ngangikusiza, kade wena ngangikuyala, kade wena umoya kaNkulunkulu owasala la emhlabeni wangena watshalwa kuma messengers ahlukahlukene amaningi ethi ayazama ukutshela iqiniso, wena wangezwa wangalalela, then you deserve ukubhujiswa, you deserve the lava yomlilo, ubhubhe kuphela inyanga. So uJesu wayezo-emphasize ijustice ukuthi it will be served ngesikhathi right.
Ubulungisa buyeza ngesikhathi esifanele. Umusa, ubulungiswa, kwethembeka. Kona kubuhlungu futhi kuyamangaza indlela okulula ngayo ukuthi abantu bathembeke kuma-boss abo, kumakhosikazi abo, nakunkulunkuluwana basemhlabeni. But uJesu waveza ukuthembeka okukhulu kubaba uNkulunkulu ngokuba ngcwele ngaso sonke isikhathi. uJesu hold istandard sobungcwele esalapha emhlabeni. uJesu made sure ukuthi uyona yonke into ayenzayo akasuke ebukhoneni baNkulunkulu. Hence that is why ngaso sonke isikhathi njalo ntambama wenyukela entabeni, ahamba ayokhuleka, ahamba ayoconnecta nezulu. Because God is like an aerial to us. We need to connect with the heavens. So that ngaso sonke isikhathi sizodlala ivision emnandi yasezulwini. Ivision emnandi yasezulwini kubantu. But if you are not connected to the heavens, then you will not show the vision yasezulwini. You won't show the mercy yasezulwini. You won't show ubulungisa obuzayo basezulwini lamhlabeni, which is the so one and only truth. The vision yasezulwini iqiniso. Ukuthi liyeza, liyinkemba, izwi likaJehova elisezwini lakhe liyinkemba ehlaba enhlangothi zombili. If ungalamukeli njengoba linjalo, usafuna ukukhohliswa ngamanga, i-judgment iyeza. And surely, surely it's coming. So uJesu before aze afike emhlabeni, esikhathini nje esingaphambili nesesidlulile, umhlaba ubulubele wonakala man, day in day out, ungcola futhi nobubi banda kakhulu kunokuthi bunciphe. Ngaleso sikhathi ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, nangaleso sizathu sokungcola komhlaba, ngoba kuyamcunula ubaba ungcola komhlaba, kuyamcunula uJehova ukunengeka nobuwicked balapha emhlabeni ngokuba ungcwele. You know mangabe uclean ukuthi akuthokozekeli kangakanani ukuhlala endaweni engcolile. You know mangabe usugezile ukuthi akuthokozeli kangakanani ukuyodlala eminyango, akuthokozeli kangakanani ukuhlala endaweni engcolile because you are clean. So uNkulunkulu the most high akaze angcole. uNkulunkulu is always clean. uNkulunkulu is always holy and most holy. He's in the most holy place, most holy environment. He's always clear and clean, pure. And the Lord doesn't belong endaweni engcolile, which is why umhlaba odalwe nguye umcunula, unyanyeka kuye njengoba uqhubeka wanda ukungcola each and every time, each and every day. And the Lord is angry bantu baNkulunkulu. You must understand that uNkulunkulu udiniwe njengamanje. It's unfortunate ukuthi isikhathi esiningi indlela engiyibeka ngayo, ngiyibeka with a very polite voice, with a very calm. But uNkulunkulu udiniwe bantu baNkulunkulu. Ngikuthatha njengomdlalo lokho. Ngikuthatha njengento engilutho lokho. Ngikuthatha njengento nje. Man, it's just judgment is coming, people. You will be judged ngaleso sono sakho ungafuna ukusiyeka. Uzojeza impilo yakho yonke. That is why I wish and always pray for abantu ukuthi imiyalezo kaNkulunkulu mayifika kubo kungavimbeli lutho ekuthenini babuyisane noNkulunkulu. Bangavinjwa yilutho ekuthenini benze intando kaNkulunkulu ngoba you will be judged. And angithandi ukuthi abantu bazisola, ubisola kubuhlungu. Usuphika apha ama pieces zehle izinyembezi cophansi. uNkulunkulu akafuni ukuthi abantu bazisole ngelinye ilanga. Hence that is why imiyalezo yakhe ispreada kangaka each and every day all the time. Because akathanda ukuthi uzisole ngelinye ilanga. Akathanda ukuthi uzisole ngenye imini. Because i-judgment iyeza. Surely and surely it is coming. So as I was saying ukuthi ngenxa uNkulunkulu ukubona ububi obungaka lemhlabeni, wayelibele ithumela abaprofeti
ukuthi abeze bezoshumayela ivangeli lombuso wezulu, and they were preaching the very same vangeli elisashunyayelwa nanamhlanje. Lombuso wezulu osusondele, lombuso wezulu osusondele. Ngathi ngiyababona nje bechaza ngokusabeka kwalo. uJoel wachaza ngosuku lwesigayegaye, usuku lobumnyama. Bafika noZefaniya wathi usuku lapho uNkulunkulu eyoqothula konke abantu nezilwane lapha emhlabeni. Weza noZakhariya wathi usuku lokulwa, God will be fighting izitha zakhe. Uzobe elwa nazo, eqeda ngazo. Ngoba umhlaba wakhe phela lo. Seyibuse kakhulu zatana sizitha zikaNkulunkulu emhlabeni. Useyidedelele kakhulu futhi nangenxa yokona kwabantu. That is why izitha zikaNkulunkulu ezidedele izitha zakhe la emhlabeni. It's okay, do it. As a punishment yalezi zoni lezi ezingafuni ukulalela, ezingafuni ukubuyisana nami, ezingafuni ukuzihlenga zenze intando yami. You can do it. Ingane yakhe engalaleli, engafuni ukwasha izitsha. Mawuthi njalo buya esikoleni washa izitsha, njalo buya esikoleni uthi uyafika njalo izitsha zingcolile. Athi uthisha esikoleni ingane yakhe ayenze homework, uzothini? Uzozicela umshaye vela akezwe nasekhaya akayawasha izitsha. Athi uthisha njalo ingane ifika ingayenza ngehomework akufonela, athi yazi yenza njani? Ufike nje umshaye kakhulu nazo zonke izingane ngoba vela akezwe. And the Lord is going to allow for a very limited time ukuthi lezi zitha zakhe zilwe nabantu la emhlabeni abangezwa, abanenkani. Which is why abantu bezodwenguleka kangaka ngale mimbuya nalezi zilwane uNkulunkulu angazidala ngesezigcwele la emhlabeni. Liyanzalo liyayeza ingelosi ezawa. And mase sekushuba la emhlabeni uNkulunkulu uzobuka nje. Athi vela bezwa lapha. They must be punished. And only aba-righteous, abambethe ithemba, isivikelo esiyithemba. Only them bazo-survive. Only them will get a protection from God. Only them umoya kaNkulunkulu uzobahola. Makubalekwa ubatshela ukuthi nobalekani ngala, ningasebenzisi le ndlela. Only them bazothola liyankanyezi liya, bayilandele lapho uJehova baholela khona. Only abenza ukulunga, only abangcwele, only abahlala ebukhoneni baNkulunkulu, only abathobela umdali wezulu nomhlaba. Sibuyeleni kuba prophet. Athi uMalaki luvutha njengeziko, liyakubashisa bonke abanjani abaziqhenyayo. And baningi abantu abayiqhenyayo njengamanje. Beyiphakamisa beyitshela ukuthi bangcono, beyiphakamisa beyitshela ukuthi bona they are so enough, they are so fulfilled. Just because behlala kwingqovungqovu zosofa bako leather gallery. Is it leather gallery? Yeah. Hlale kusofa what ba 50,000. Esembethe leya throw leya 8,000. Azibone emkhulu vele la lapha egarage khona nje ingqovungqovu ye-X5 BMW. Usemkhulu ke manje ke. And the front wall endlini yakhe is made of glass. So they're gonna be so up there. If ungazani noNkulunkulu bantu, I repeat myself. Lolu suku lizodila nawe ngoba uyayiqhenya wena, uyazikhonza wena, uyazikhothamela wena, uziphakamisa wena kakhulu nokuphakamisa igama likaJehova. Uzitusa kakhulu nokutusa igama likaJehova umenzi wezulu nomhlaba. Athi uIsaya usuku la liyofolisa bonke. Sonke singakwazi ukufola ngithi. Mawumile ushona phansi bangazuthi uyaguqa kanje. Liyofolisa bonke abaphakemeyo, kuthotshiswe bonke abazidlayo. Abaziphakamisayo bayakuthotshiswa. Uyokuthatha usemsamo ambekelele ngasemnyango, athatha ngasemnyango ambeke ngasemsamo. So the fact that you are not humble, the fact that awumthobeli uNkulunkulu,
The fact that awuyenzi intando kaNkulunkulu. The fact that awuhlele ebukhoneni baNkulunkulu. The fact that ugijimela izinto ezithandwa wena. The fact that ugijimela ubumnandi besikhashana. The fact that wenza ukuthanda uwe ukhonsabela abanye uNkulunkulu. The fact that wenza noma yini ngesikhathi uNkulunkulu akuphe sona. Then you will reap whatever you are sowing njengamanje. Because ukuphila kwakho uyatshala each and every day ngezenzo zakho. Utshalani? Utshalani? Yazi bonke abathunywa bakaNkulunkulu babezoveza ukuthi uJehova ungubaba wobulungiswa kangakanani. Ngokuba bonke babecacisa kabanzi ngokuthi abantu bazothola isijeziso ngalolu suku. Yilaba ababekade bezibona bengcono kunezulu, beziphakamisa, bengenandaba noNkulunkulu, bengenandaba nabo kakhulu, benendaba nabo kakhulu okudlula yonke into. Kanye nodaliyo bekhohliwe injongo yendalo yabo nomnikazi womhlaba. Xolisa. You always say ukuthi uJehova umhlaba wakhe lo. Noma mangiyibeka nje ngendlela ebekwe ngayo bathi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabo bonke abakhileyo kuwo. And you also specify them nizisho. But I don't know, is it deep within la unga understand khona into ishoyo ukuthi umhlaba ungokaJehova? If ungokaJehova, why pho wenza ukuthanda kwakho? Why pho wenza intando yakho? Lapha emsebenzini ejaldini uyazi ukuthi ke leli khaya la kwaSmith. You will not do into oyenza le kaMdluli kaSmith. You will not do into oyenza le kaMthetho kaSmith. You will not do into oyenza kaMkhize kaSmith. But uzowenza into yakaSmith. If la kaSmith kungena u7, la kaSmith amanzi awachithwa kusinko ngaphakathi achithwa kusinko ngaphandle, you will do exactly as kaSmith bekuyalezile. Because ikwaSmith lana. Uzowenza ngentando yakwaSmith. What's going to happen ke if wenza intando noma into yakwaNjoko uyenze la kwaWellington? uMrs Wellington mebuya ngeke azakuxosha. Athi, what have you done now? What on earth are you doing in my house? Have you lost your mind? Are you out of your mind? Are you insane? I told you not to do this in my house because this is my house. But you just constantly do as you like. You constantly do as you want and wish. Then you do not belong in my house anymore. You're going to hurt my children. Why do you have to mop like this? Why do you have to split water like this in the floor? Then you're gonna have to get out of here. Please, I've had enough with you. You're gonna have to get out of here. You've been stealing my soap. You've been stealing my clothes. You see that I've got hundreds and hundreds of towels and you're being stealing one of them. Not noticing that I know all my towels, each and every one of them, because they're in packs. And I know how I was buying them. So, but since you've been stealing my things, you're gonna need to see where you came from. You do not deserve this job. That is what abantu are busy doing la emhlabeni. Bayazenzela, bayazintshontshela, baziphelela umathanda emhlabeni kaJehova. Then judgment iyeza. Then you're going to surely and surely die. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. I was saying you would definitely and surely die. Okubuhlungu ukuthi abaprofeti bakaNkulunkulu baphetha ngokubulawa bonke. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yomusa, uthando kanye nobubele bakhe obukhulu wayeselangazelela ukuthi kuphindwe kuthunywe omunye futhi ufakazi wakhe. Kuthunywe omunye futhi ozoqondisa izwe ngeqiniso alibuyisele kuye ukuze abantu basindiswe ngaye.
osidalile. So izulu lonke lathula, abaningi abaze bafisa ukubuya lapha emhlabeni ngokuba babulawa ngesihluku esikhulu kakhulu kwaze kwasuka Nkosi yami esihlalweni sakhe singcwele, umholi wethu uJesu Khrestu. Wathi thuma mina Baba. Ngiyazinikela ukuthi ngiyobonisa umhlaba ukuthi uNkulunkulu onjani. Ngiyazinikela ukuthi ngiye lapha emhlabeni noma kunje, bathi ngiyokukhazimulisa Jehova. Ngiyohambisa iqiniso lakho. Ngiyogcizelela. Ngingeyeli ukuyochitha lutho osuyibekile. Ngingeyeli ukuyochitha lutho abaprofethi, izifundiso nemithetho yakho. Kodwa ngiyobayala laba bantwana ukuthi abenze njani ukuze bezobona umbuso wezulu. Because umthetho wasuvela usukhona usubekiwe. So this is God putting umthetho. Awuyala athi ungabulali. And uJesu mefika yena. Ukuthi ngithi mina uyabona njengoba usugaya izibozi enhlizweni yakho nasengqondweni yakho, uzigayela ukuthi mhlawumbe imali izoshesha uma ngingaba i-assassin, uma ngaba nginkabi. Azi ukuthi kuzokulidela esonweni lokho. Azi ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi uzufinyelela la uphula khona umthetho kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So stop it lento ukuthi manje ingazifinyelele la izokulimaza khona. So naye uJesu wayezoshumayela the very same vangeli elashunyayelwa ngabaprofethi lombuso wezulu osusondele, nokuthi abantu abazilungiselele ngokuba lolu suku lungafika noma inini, especially bengazelele. So abahlale belindile ngokuba usuku lesikhathi asilwazi. Le ndaba ikanjena, imagine inkosi yamazulu uMisuzulu ethula umyalezo kubantu ukuthi abakhokhe intela enkosini. I'm just making an example. Ebese ethumela izinduna ukwazisa abantu, kodwa vele batholakale abantu bengakwenzi, bengayikhokhi intela nanani. Lokho ebese ingane kaMisuzulu ithi okay, lungile mina baba, ithi ngiyobachazisela kahle because aba-understand labantu ukuthi kusho ukuthini ukuthi bakhokhe intela ngoba egcineni kosuku uzosiza bona. So mayifika ingane yami isiZulu ithi bantu size sikababa, kahle kahle njengoba ubaba ethi khokhani le ntela athi khokheni, kungengoba eniqola futhi noma enomhobholo, kodwa noma futhi elwa nani, kodwa akafuni ukunithwalisa ijoka lokuthi niswele imisebenzi, kodwa wenzela ukunyusa izinga ezweni lezinsiza. Kanti futhi oyikhokhayo nihlale nazi ukuthi uzonakekelwa yena nomndeni wakhe, abakubo. So bantu basezweni lika baba, akusekho noyedwa ozoswela umsebenzi noma indlela yokuphila, kodwa ufisa ubaba ukuthi sonke sisebenzisane ukuqhubekela phambili ukuze kusizakale nabaningi abangakwazi ukuzisiza. So usizo ngokuningi kwempilo. So basically umntwana kaMisuzulu aqhamuke athi kahle kahle nje ubaba ekhiphile nje ukuthi khokhani intela. Hayi ngoba mhlawumbe efuna ukuthi nisafarishe edlala ngani ngoba naku ethi mhlawumbe nihola kangcono noma nisebenza cha. Ngicela ukuthi ngimcacisele ngimchazisele ukuthi it is because uyabona ukuthi njoba siphila endaweni esemakhaya kanje, njoba siphila endaweni engenazo izinto eziningi kangaka, njoba siphila nabantu abaningi abagulayo, abadala, abakhubazekile, zonke lezi zinto, ufisa ukuthi bakwazi ukuthi basizakale nabo, besizwa kakhulu nayilabo basebenza kancane, because in as much as sisemakhaya bakhona abasebenza kangcono, bakhona abenza kahle empilweni yabo. So by paying that tax
Ubaba uzama ukuthi wonke umuntu asizakale ukuze nezingane lapha ezikoleni eziphumayo zikwazi ukuthi zithole omabhasaries esikoleni, zikwazi ukuthi zisizwe ngazo zonke izinto, abangasebenzi bakwazi ukuthi basizwe. And bear in mind, wonke okhokha intela is going to be well taken care of. So ubaba hayi ngoba ezama ukuneqola. So ngale ndlela namazwi indodana yenkosi izama ukuveza nokugqamisa ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi abantu bazisize bona, because at the end of the day what the message is being portrayed ukuthi people, you must help yourselves. So now ke nayo ke indaba uJehova ufike wawubeka umthetho othi ngalo mthetho lo uzobe uzisiza wena, ngoba ngiyazi abantu abaningi bake babe nokukholela ukuthi inzima nje ukugcina iminyaka 10 yo ngeke iminingi kangaka ngeke ngikwazi. The question is, if webile ethi uJehova ungebi, if ubulela ethi uJehova ungabulali, who goes to jail ngenxa yalokho? Akusiwena. If uphingile kulo mshado wakho wahamba olanda enye ingane lapha ngaphandle, wahamba olanda ubani olanda izifo lapha ngaphandle ayilethele emshadweni ezogulisa enye ingane engaphinganga. Leya ngane yangaphandle esiyilandile, mawucabanga izothandwa la, noma izothandwa wena wedwa, noma even umama eyithanda yona vele ibone ngathi hayi uma akangithande nani nani, ukuthula awusoze waba nakho. I promise you that. That's the kind of life we are living njengamanje. As I said ngesaqala ngithi yebo leya khombo leya yokungezwa nenkani iyona ezokuthwalisa kanzima, iyona ezokudalela usizi, iyona ezokudalela izinhlungu, iyona ezokudalela konke ongase ucabange okubi empilweni yakho. So I just hope this example izokwenza kucace kubantu ukuthi ukufika kwaJesu weMaKhrestu nangokufa kwakhe akazange azathi sengifileke manje sengingenza umathanda, because most people believe in that. They believe ukuthi ayike sefile uJesu sesingatanasa senze umathanda, futhi wabethelwa nemithetho, ayikho leyo nto. I repeat, ayikho leyo nto. uJesu wayezogcizelela, wayezogcwalisa whatever abaprofeti abasebefikile bezokusho lapha emhlabeni, base bezokudlulisa bethunyelwe ubaba ohlala ekhaya ezulwini uNkulunkulu. uJesu wayezokugcwalisa ukuthi kunjalo, futhi ukuze kube lula enzani kanje kanje kanje. That is why ekhuluma ukuthi before uzofika kusona isono, mina ngithi usiqala kusekude, uzofika kubulaleni uqala dala uthi yipi indlela engenza ngayo nje mina ngoba ngilakhona, ngoba nginalutho. Ukuze ufike ekufebeni uqala uzindle, uqala ukubukana nephone efonini yakho. uJesu ushesha kuvezele into isakude le, because uyazi ukuthi izohamba ehamba ifinyelele kuphi bese ugcina usulimala, ngoba isitha sikulutha kancane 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 kancane. Sithi okay, sikiphi level manje, sikiphi level. Yabo mase ususondele esonweni bese siyakudedela uyingenele wena khaxa. Usuphulile umyalelo kaNkulunkulu, wawuphula umthetho kaNkulunkulu, and you can die anywhere, any second mawusesonweni, and then ukufela esonweni uya ekubhujisweni. And uJesu into azayicacisa kakhulu emhlabeni, wayezocacisa ukuthi why kumele sikhandlekele umbuso wezulu, why kuyisidingo kangakanani kithi. So ukukhuluma kukaJesu nezenzo zakhe kwakudumisa uJehova umenzi wezulu nomhlaba ngayo yonke indlela, ngoba udumo lungolukababa wethu ohlala ekhaya ezulwini, nenkazimulo ingeyakhe. Uyena yedwa ufanele ukubabazwa, uyena yedwa ufanele ukubongwa. Kungakho nje kwintshumayelo esentabeni asifundisa ukuthi uma sithandaza asothi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. And la magama nje emathathu afakazela eminye yemiyalelo 10. Ibangcwele. Be therefore holy as your Father in heaven is holy. And if silingcwelisa njalo igama lakhe, simenza abe ngcwele, we are out to be holy as much as he is. Aphinda athi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngoba uliphatha ngeze akayi kumyeka. Yabo mase uliphathe ngeze walixhaphazisa isinom kanjani, alisekho ngcwele, awusalingcwelisanga.
and you are breaking one of the laws ngokuphatha kwakho ngeze. Athi methuka umuntu athi bani abiza igama likaJehova. What? Ngalezi indebe kade uthiwa ngaze inhlamba engaka just 5 minutes ago. Usuzobabaza igama likaJesu. Ulibabaze le etavern ucishe uwa nesihlalo. Ha? Ini? Ngokuba oliphatha ngeze akaye kumyeka. So uJesu always gave uNkulunkulu credit. Yonke into nangazo zonke izindlela. Wehlezi khuleka entabeni. Wazila ukudla, wabhabhadiswa, wafundiswa, engcwelisa igama likaJehova. Okay, let us get deep and deeper. Number 1, ukukhuleka entabeni. Kuyamangaza indlela amaKristu amaningi manje engenandaba ngokukhuleka entabeni, kodwa bethi bengabalandeli bekaJesu. Baningi awusoze wababona beyokhuleka ezintabeni because they are so modernized. You're so modern ngalendlela ukuthi ama-hills lawa amaqhawe senwagqokayo nithi niyokhonza uJehova, nithi niyokhonza uJesu enkonzweni, awanivumeli ukuthi neqe amagquma nezintaba namatshe ukuyolila enkosini. You are so modern right now. Niyaswenka ngifaka ama-weave enkonzweni. Ayikho umuntu ongathi seswenkile segqoka iqhoko sabe seyo anyukele entabeni, anyuke for a good 30 minutes libe linyukele lifike phezulu. Hill? Never. Nakona nje ukuthi kumele ulikhumule uliphathe ngesandla nakhona usayisicucucu wena. Usazibona ukuthi ungcono. So being so modern kwakho uthi hayi phela uJesu need joy, you need to have joy ngosuka uNkulunkulu. Hello. Ukhonza bani? Wenzani umholi wakho? If ngampela umbizo ngomholi wakho uJesu, wenzani? Akanyukelanga entabeni, akakhulekanga ukuzithoba, akakhulekanga ngokuzinikela kuNkulunkulu engenandaba naye. Kodwa enendaba noNkulunkulu, enendaba nomsebenzi kaNkulunkulu, enendaba nokukhazimulisa uNkulunkulu, enendaba nomdali wezulu nomhlaba, enendaba please bantu baNkulunkulu. Zinuke. If you say you are a Christian, it's time manje ukuthi ngimKristu ngampela uJesu wenzani? Because ukukhola kwakhe uJesu Kristu wengakholela ukuthi lezi zinto ayezenza it's just a history ozifundela ingane zakho. uJesu wenza ukuthi, uJesu wenza ukuthi. Wena wenzani ke if engumholi wakho? So uJesu always gave uNkulunkulu credit ngaso sonke isikhathi. Ohlezi embabaza. Ehlezi emfesaza ngombuso wezulu. Number 2, ukuzila ukudla. Nayo ke indaba. So some believe ukuthi ukuzila ukudla uyazihlukumeza ngandlela thizeni. Kanti uJesu ufuna sibulale ngaso sonke isikhathi. uJesu ufuna sijabule. That's what most people always say. uJesu ufuna sijabule thina. The only time uJesu engikaze kuvumela ukuthi uzile ukudla ingale nkathi la eduze kwakhe. Remember eseduze kwabafundi bakhe beze bebuza ukuthi lawa bazila ingane. Wathi bengazila yini ubaba ela eduze kwabo? Bengazila yini umzali wabo ela eduze kwabo? Abaswele lutho phela lapha. But abantu sebeya misunderstanda imiyalelo nemibhalo ngendlela ehanjiswe ngayo encwadini kaNkulunkulu. Hence that is why uNkulunkulu efuna siqonde namhlanje si understand ukuthi whatever umholi wethu uJesu Kristu wakwenza, we are out to do the very same thing so that sizomqonda uNkulunkulu, so that sizokwenza intando kaNkulunkulu, so that sizokwazi ukuthi sibambe isitanda sesizulwini sila emhlabeni sibe ngcwele njengoba nomholi wethu engcwele, njengoba noJehova engcwele, nanjengoba siyalile ukuthi asibeni ngcwele. Ukuthi abantu abaningi izinto eziningi bazithathaphi, or it's just telling themselves so that they can be lenient with themselves, making things easier for themselves. For what? Because njengamanje sibhekene nemimoya kakhulu, sikwimpi enkulu yakwamoya
edinga ukuzila ngaso sonke isikhathi, edinga ukulila kubaba uNkulunkulu. Khona singezokwazi ukuthi sifeze iy'nkanuko zayo, kodwa sifeze indlungu kaBaba ohlala ekhazweni nosithumile. So lokhu kusinikeza isithombe esicacile ukuthi ukuze wenze intando kaNkulunkulu, kwamele ube umuntu oyitubayo inyama, ayibulale ngokuzila ukudla. Khona izwe lakamoya uzohlala ukulo ngaso sonke isikhathi. Ngoba indlela yokujabulisa inyama ukudla nokuphuza, kodwa eyokujabulisa umoya ukwenza intando kaBaba uNkulunkulu. Remember Matthew 4. Wenzani uJesu? Efuna ukubulala inyama khona ezokwenza intando kaBaba uNkulunkulu. Akazilanga 40 days, 40 nights. Wazila ngithi. Ebese nithi ukuzila no man, uNkulunkulu ufuna sijabule, ufuna wabhabhadiswa. Asikhumbuleke bantu, wabhabhadiswa apho uJesu. Akabhabhadiswanga emfuleni iJordan, ebhabhadiswa uJohane. So ngokuba eyinkosi futhi evela esihlalweni esikhulu sophezu konke, kodwa ngenxa yokuthi wayesenyameni uJesu Nkosi yami, le engcolayo, kwadingeka ukuba angene emanzini ebhabhadiswa nguJohane. Njengegumbi lidinga ukuhlanzwa. Your house needs to be cleansed at all time. Lidinga ukukorojwa njalo, nokunye okwenziwa ngamanzi. Kanjalo wonke okholwa nguye kumele azihlambululwe ngokungena emanzini, kukhucululeke konke ukungcola okuvela ngezinto eziningi zalapha emhlabeni. So uJesu, Matthew 3 verse 13, wangena emfuleni iJordan, emanzini ahambayo. Underline, ahambayo. So ngiyaqondi lokhu kubhabhadiswa mhlawumbe umuntu afafazwe noma afakwe amafutha. I do not know, angifuni ukuspecify anything, but I just don't understand mina, because from a perspective okuba umholi wami kube uJesu, I know ukuthi in order for you to be cleansed, you need to cleanse yourself ngamanzi ahambayo, so that ukungcola kuzosuka uhambe namanzi. And uJesu Khrestu umholi wethu Nkosi yami, wenza ngendlela okungayo nefanelekile, okumele nathi senze ngayo uma ngempela sithi singabalandeli bakhe. So bantwana bakukholwa, bantwana bakaNkulunkulu, asibukeni uJesu ukuthi wenza kanjani. Asibukeni uJesu wabhabhadiswa kanjani. Asibukeni uJesu ukuthi wazila kanjani. Asibukeni uJesu ukuthi waye entabeni. Asibukeni konke kumholi wethu uJesu Khrestu. Senze nje ngendlela enza ngayo. Asikopeleni kuyena straight manje. Sithi umholi wethu angithi asikopeleni kuyena. Otherwise shuthi sowenza ngokuthanda kwethu. Shuthi asisaholwa uyena. Akasayena umholi wethu. Kakhulu ngalokho, and as I was saying ukuthi asenze njengayo umholi wethu, ngendlela enza ngayo, ukuze kucace ukuthi umholi wethu ngempela. Siqhubeke nje nomyalezo wanamhlanje. Kuyiqiniso ukuthi uJesu akezanga lapha emhlabeni ukuzophikisana nomthetho owase ubekiwe, kodwa wayezowugcwalisa. And another thing I want to specify, uNkulunkulu ayitshela njengamanje ukuthi kuyenzeka abantu abaningi bathi umthetho kaMose, because kubhalwe kanjalo vele ukuthi umthetho kaMose. Sihlale sazi ukuthi uMose akazange aze abhale imithetho, but wawubhala umoya kaNkulunkulu ezibhebheni zamatshe. We must remember ukuthi ngenkathi uNkulunkulu ethumela uMose ukuthi ayokhipha abantwana baka-Israyeli ezweni laseGibhithe, ezweni lobugqila, ukuthi wathi uMose, baba nginamalimi nje mina ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma. So wathi uNkulunkulu, okay, khululeka, yazini wena-ke uzoba njengoNkulunkulu, ebese u-Aroni lo mfowenu yena uzoba uzoba njengomprofethi wakho, ebese ayadluliselwa amazwi.
Not ukuthi uMose wayenkulunkulu, cha, wayezoba njengonkulunkulu because uNkulunkulu watshala kuye and konke uMose ayikutshalile uNkulunkulu kuyena wayekudlulisela ku-Aaron, u-Aaron kube uyena umprofethi. Kahle kahle kwakumele kube uMose umprofethi to pass the word, kodwa-ke ngenxa yokuthi wayenamalimi kwadluliselwa kwaba u-Aaron osebenzayo, uMose waba njengonkulunkulu. I hope I make sense ngalokho engikuchazayo njengamanje. So I do not want people to keep on saying ukuthi hayi vele umthetho kaMose. Nalokho nje kusayisithi sizama ukuthi sidwengule sidlale ngengqondo yakho so that you won't keep the law of God. Ukube kwakumthetho kaMose, uNkulunkulu wayengekazizele mathupha ezoletha nomthetho la, ezehlele noMose le entabeni for 40 days. Wathi ebuya uMose wafica abantu sebezenzela amathole amagolide nani waphinde wabuyela futhi wahlala lapha for 80 days. Ehleli kwinkazimula kaNkulunkulu, wabuye esekhazimula ngendlela esimanga. Kwakumele ukuthi azimboze emehlweni akhe ukuze abantu bangamboni ngoba wayesekhazimula egcwele inkazimulo kaNkulunkulu. So akaze abe uNkulunkulu uMose, akasoze abe uNkulunkulu, futhi akaze abe namthetho uMose, akasoze aba namthetho. Umthetho okaJehova. It's just kuhluka kwi-level abantu abakhula ngayo beze befinyelele eduze kwaNkulunkulu. But we will never be uNkulunkulu. We will never be like him. God is the most holy. Uyena yedwa umuhle. So uJesu wayezofaka isigxivizo nesiqinisekiso sokuthi unjalo futhi umthetho. Awujiki, awusoze wajika, kodwa umile enguna phakade. Ngoba noma umthetho ungabizwa ngokuthi umthetho kaMose, kodwa sihlale sazi ukuthi ungoJehova. So Matthew 8 verse 5, uJesu wathi kuye, hamba uzibonakalise kumpriest. So if uthanda, you can read the whole story, and I'm just underlining verse 5 because I want to get to this point. Ngalesi sikhathi wathi kuye, hamba uzibonakalise kumpriest, uyise umnikelo owayalelwa nguMose kube ngubufakazi. Iphinde yabuya lento ukuthi umthetho kaMose. No, akusiwona umthetho kaMose. uMose was so righteous, and uma ungcwele yonke into kaNkulunkulu iba yakho. NoJesu ehlala esihlalweni esiseduze kakhulu uNkulunkulu, ezeba ulizwi kaNkulunkulu ingoba wayengcwele kakhulu. So uJesu mayekhuluma nalomlisa ethi hamba uyozibonakalisa kumpriest ngendlela owayalezwa ngayo. Mawucabange ngasho kanjani ukuthi iya kumpriest uyozibonakalisa ngokuthi uhambise umnikelo, if imithetho nabaprofeti, if leyamnikelo leya specifyayo encwadini kaLeviticus, Exodus, Numeri, Deuteronomy. Because nithi wafika wakuchitha ngithi uJesu umthetho, wafika wakuchitha konke imikhosi, konke iminikelo esono, iminikelo yokushisa, iminikelo empembe. If wafika wakuchitha konke, then uJesu engasho kanjani ukuthi hamba uyobonakalisa uhambise umnikelo? Then shuthi uJesu wayenamanga. uJesu wayenamanga noma inini? Ngeke umholi wami bandla, inina eninamanga. uJesu akachithanga lutho okaNkulunkulu, kodwa wayezokunezezela ekugcwalisa, ezokwenza iqiniseko ukuyikona kunjalo kugcineni. Akusoze futhi kwajika. So lelizi ligcizelela ezinye zezimiso ezifakazela umthetho ukuthi nempela uhambiselana nezimiso zikaNkulunkulu. So ngabe senza elikhulu iphutha uma singaba nokukholwa ukuthi kukhona uJesu afika akususa, wabesethi kungabe kungasenziwa. Cha, ngabe sinamanga. Lokhu sekungokwedlule nokuthi wabethelwa nakho esiphambanweni akuwenzi nakancane umqondo ukuthi kanjani. Mhlasimbe into eyaba indida kakhulu umusa kaJesu ayewuveza kaNkulunkulu kubantu. Yona into eyadida abantu kakhulu indlela abanomusa kakhulu ngayo kwadlulela. Ngoba abaFarisi nabaSadusi bangalesi sikhathi soJesu babewubambe kakhulu umthetho, kodwa bengaqondi ukuthi uthando lukwedlula konke. Kahle hle uJesu njengoba wasuka esihlalweni sakhe wayehamba ephethe igunya esandleni sakhe sokukhazimulisa uBaba uNkulunkulu ngokuwenza nokuveza umusa kanye nobubele bakhe kubantu bakhe ngaso sonke isikhathi, ngazo zonke izindlela, especially when it comes to ukusisiza
nokuphulukisa abantu kwakuhamba phambili. And into engiyithanda ngoJesu ukuthi wayethi semphulukisile umuntu wengayifuni ngisho udumo, ngisho inkazimulo, athi nje ungatsheli umuntu. Esemsizile umuntu ekoneni kwakhe wamsindisa, athi nje uhamba ungabe usona ngoba umwona uzokwehlela okukhulu kakhulu nalokho. It was a big deal uJesu ukungoni, because namanje kusayi big deal. Isono siyi big deal ezulwini. Hamba ungabusona. So imfundiso yaJesu yayigcizelela mayelana nombuso wezulu osusondele okudlula yonke into, ngoba kungumyalezo omkhulu ovela ekhaya ezulwini. Ekumele abantu bawazi ukuthi ke umbuso wezulu ususondele, ngakho ke abazilungisele abangcwele bakhe ukuyodla isidlo esingcwele ekhaya ezulwini kanye noJehova uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. People, prepare yourselves. Isidlo esingcwele has been prepared. Umshado wewundlu is prepared. What is this? That Lord wedding supper is prepared. uJesu nje wezogcizelela ukuthi ngcono enzani kanje, ngiyanyala abantwana bami khona, so that you can make it lapha. Remember, sikhuluma ngecharacter, sikhuluma ngezibusiso, sikhuluma ngeziqalekiso neleniency. Sesikhulumile ngecharacter, ukuthi uNkulunkulu unothando nomusa nobubele kangakanani. Let's go to izibusiso. Matthew 5. Abusisiwe abampofu emoyeni. So being poor in spirit, ufuna ulangazelela uJehova kubalekile, ngoba umoya ovela kuye. Number 2, abakhalayo, abamnene, abalambele bomele kulunga, abanesihawu, abanenhliziyo ehlanzekile, abalamulayo, abazingelwa ngenxa yokulunga. It's very important sizazi izibusiso zikaNkulunkulu. Ngixolise kakhulu ngalokho. I was saying you are blessed if you cry unto the Lord. You are blessed if unobumnene. Kahle kahle into abefisa ukuyigcizelela kakhulu uJesu ukuthi yazi, by showing the character of God, the blessing comes to you at the end of the day. By showing umusa kwabanye abantu uthi unamazambane amabili, ukwazi ukwakhipha womabili, ngoba vele usanawo utamatisi wena, usanawo amathini, wakhipha womabili lawo mazambane ngomakhelwane wakho uthe uyashoda, umnikeze wona. You the one who eventually get blessed ngakho konke lokho, ngokuveza the character of God yomusa nobubele nesihawu. You will be one that's so blessed. Athi ku verse 5, babusisiwe abanesihawu ngokuba bawuhawukelwa. Ngenxa yokuthi unesihawu kwabanye abantu, ngenxa yokuthi wenza sure ukuthi abanye abantu yabanakekela. Athi uJesu ngangilambile nangangipha ukudla, ngangigodola nangangiyempesa, ngangibushiwe nangangihambela. Ekhuluma ngabantu ophilisana nabo lapha emhlabeni, ekhuluma nabantu esiphila nabo. Your neighbor when they're hungry, that child oyaziyo ukuthi ihlala nomama ophuzayo, and you know very well ukuthi ngaso sonke isikhathi masephuzile umama walengane uyishiya yodwa ingane ehamba yedakwa imali engane isale ilambe, uhlala wedwa emqasheni unokudla ukuza kubole. How about you call the child uyiphakele? It doesn't matter ukuthi ukwenza every day. You shouldn't be tired of doing into enobuminele. Shuthi uNkulunkulu futhi ubekade wakhathala ngani, ngoba uhleze nenzela ukudla ngaso sonke isikhathi engakhathali, enganideli. So uJesu was just emphasizing ukuthi at the end of the day, by the so good that you are giving, you will receive so much. Ngokupha kwakho, ngokwenza kwakho. So we must know, people of God, ukuthi ubufakazi bukaJesu, ivangeli likaJesu lalezogcizelela
kuthina sonke ukuthi uma nithi ngingumholi wenu, then philani kanje, enzani kanje. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile. Yabo nje busagaya ibozi nje, usacabanga ukubi, usacabanga izinto, ucabangela umakhelwane wakhe into ebhedayo. Akakabi uJesu umholi wakho, angazi ukuthi ubani. Babusisiwe abalamulayo, abazingelwa ngenxa yokulunga. Uyazingelwa wena? Do you get tempted? Ngenxa yokuthi wenza into right? Ask yourself ukuthi uba umholi wakho. So kahle kahle umholi wethu uJesu Khrestu omnene nongcwele. Isifundiso ayizama ukusicacisa nokusigqamisa kwintshumayelo yasentabeni ngokuthi kungaze kufike la ekuthenini wenza khona isono. Kodwa sheshe uzisindise ngokubalekela okubi. Sheshe uzisindise uzihlenge ngoba yonke into iqala kancane kancane. Ngokunganakeki libele nje ikhula yanda ngaso sonke isikhathi. Futhi into ayisho wayekhotha kuwona umthetho wobungcwele Exodus 20 iminyalelo 10. Ukuthi ukuze ugcine kumele wenze kanjani. Wayezama ukuzosiza nje kuphela uJesu ezosicacisela ukuthi uNkulunkulu wesho ukuthini. Because uNkulunkulu ufika asho one word. And uJesu ufika kuzokuhlakaza ukuze abantu bezokwazi ukunderstand ukuthi kusho ukuthini in your daily lives. Kusho ukuthini ukuze ungakwenzi uzosiza kanjani. Which is why the Lord has put me in this platform to explain in more deep depth ukuthi kusho ukuthini kuthina sonke, and be able to fit it with daily life yakho, and be able to tell you ukuthi if ungenaso isihawu khuluma ngokupha umakhelwane wakho. Ngifuna ukukuchazela, ngikutshele, ngikucacisele ngendlela ophila ngayo wena ukuthi umyalelo kaNkulunkulu uyangena lapho. Umyalelo kaNkulunkulu uyangena ephaketheni lakho. Uyangena emndenini wakho, uyangena ey'nganeni zakho, umyeni wakho, unkosikazi wakho, uyangena emsebenzini wakho, ungena yonke indawo. So ngiyacabanga ukuthi it's just going to church and coming back. Church and coming back. Uqhubeka uphile emathanga. Cha, akukho nje. The reason why elibele abantu bafisa ba-understand baqonde ngoba akafuni ukubhubhe ngisho yedwa. And uyazathi encwadini yakhe, if iso lakho likhubekise, ngcono ulikhiphe. Rather ungene embusweni wezulu ungenalihlo kunokuthi ungene embusweni wezulu. Sorry, kunokuthi ungene esihogweni unamehlo amabili kade ukhubekiswa yibona. Matthew 5:23 uthi ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakho e-althare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-althare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uze unikele. So uma kuthiwa umnikelo wakho, kushiya umnikelo oyimvu kanje. Futhi la ushiya khona ukhona umpriest ozowubona, and awukwazi ukunikela usabophile inhliziyo yakho. Same as with indaba yesidlo. You can't go udle isidlo usanenhliziyo embi, ungahlambulukile, ungavumanga izono zakho, ungaxolelile. Uthi mina nje sibanibane nje ngeke singamane impi yethu nje singamane eqhubeke nangale kwethuna. Kodwa ugijima uthi uyodla isidlo wena. Gijima phasike ngiyodla isidlo. Nikhonza abanye. Ubani umholi wenu wemaKrestu? Angibuza ubani umholi wenu? uJesu. And wacacisa uJesu ukuthi umnikelo wakho ngeke uze wamukeleke. Udinga ukuthi uvule inhliziyo yakho yonke ibe mhlophe njengeqhwa, ihlanzeke njengoNkulunkulu ukuze kuzobonakala ukuthi usuka ekujuleni kangakanani. Khona uzokwamukeleka kuBaba uJehova uMenzi wezulu nomhlaba. So in one of the 10 commandments, uJehova uMenzi wezulu nomhlaba uthi ungaphindi. So uJesu ngobuhlakani and umholi wethu wehlakaniphile Nkosi yami. Even though wayenza ama-examples ama-fanatics nani, but kwakuveza ukuthi uhlakaniphile kangakanani. Because into wayebheka ekujuleni kwayo man. Only the wisest can understand. Only laba besaba uNkulunkulu ngoba uqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. You cannot be smart if ungamesabi uNkulunkulu. I promise you that. So uJesu ngobuhlakani bakhe basezulwini uyazi ukuthi yonke into
ozinda ngayo ugcina usuyikhanukela ebese uyayenza. So isono siqala kuyo inkanuko esisuka esweni, ngoba ukuyenza kwakho engqondweni into ukuyihlela kwakho lokho ukwenza uhlezi uyicabanga. Bese ulangazelela ukuthi izofezeka kanjani futhi maduze. And siyathola ukuthi from the spiritual realm ukuthi the spirit of lust uma sikubusa, yebo konke kuqala ekhanda uthi uyabheka sekwenzeka emaphushweni. Leyo nto ifana nento esiyenzekile ngoba izokhula kuwe, and uma seyenzeka physically uzobe usingasalawuleki. Yikho umholi wethu uJesu Khrestu wavele wathi, okay, ngokubuka nje kwakho usophingile, because wayazi ukuthi they will get to a point la uzobe usuyenza khona physical lento, kodwa ngokubuka nje kuphela wacabanga walala naloyo muntu esifazane engqondweni, sufana nomuntu oyenzile. Because mase usulale naye emqondweni usuzolangazelela ukuthi lento ngifuna yenzeke ngempela ke. Uyifuna ngempela ke manje. Ukulunga kubalekile ekhulwini ngoba kuveza ubuNkulunkulu kumuntu. Njengoba umholi wethu iwundu uJesu Khrestu asifundisa ukuthi uma umuntu ekumuka isihlathi imphendulele nesinye, nocela kuwe muphe, ukhulekele abakuzingelayo, uthande isitha sakho, phinde ubusise abakuqalekisayo. If unenhliziyo embi, can you do that? Inhliziyo elikhulu uzothi we mina ngeke ngize ngidlala umuntu, we ubani? But ukulunga lokwaveza uJesu ugcizelela ukuthi kumele senze kanjalo. Olise kakhulu ngalokho. Let us pinpoint once again ekuthenini udumo oluka uNkulunkulu. Matthew 6 verse 2 uthi, ngakho-ke nxa wabela isipho ungakhalisi icilongo phambi kwakho njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni nasemigaqweni ukuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi sebewamukele umvuzo wabo. Ngaso sonke isikhathi udumo isn't supposed to be yours. Udumo lukaNkulunkulu. Because mase umenzelile umuntu lokho, isandla sakho saka right singasiboni saka left. But the Lord in heaven sees you, and the Lord in heaven will award you. Ngiyazi into eyigugu kangakanani ukufuna ukudunyiswa ngabantu abakuthandayo. uJesu yasho ukuthi udumo kuyo yonke into ulungulu kaNkulunkulu, asingalufuni, singalwenzi oluthina kancane. In fact, nangelilodwa ilanga, kodwa silunike yena odalile izulu nomhlaba ngokuba limufanele. Only the Lord who gave you that 100,000 check every month. Dumisa uNkulunkulu ngokuthi unikele at least ngo-20,000. Dumisa uNkulunkulu futhi ubabazeni, Nkosi ngiyabonga. Nkosi ngiyabonga. Because baningi abangenakho lokho lapho. Ipha nje umuntu ugcine engazanga muntu. Futhi kungazi umuntu ukuthi uke walula isandla ngegama likaJehova. Futhi ngoba uyena okumele abongwe, ababazi futhi lingcwelise igama lakhe ngawe. Uthi usuyilethile igrosa kuloya muntu, kuloya muzi, bangalobe biza igama lakhe, awu ingane yakanjoko, awu ingane yakanjoko, cha. Bathi uNkulunkulu siyabonga, babonge uNkulunkulu ngenxa yesenzo sakho. Nkosi ngiyabonga. Ubonile ukuthi bese u-empty kangakanani emakhabetheni. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ngithe ngikhuleka kuwe izolo nginxusa babengcwele. Wakwazi ukuthi usebenzise liyanciko naliyancikokazi yakho ukuthi isilethele lokho esikudingayo namhlanje. Babazi igama likaJehova ngawe. Udumo luye kuwe, uye kuye ngaso sonke isikhathi. Ngokuba lapha emhlabeni siyizandla nezinyawo kanye nemilomo yakhe ukuziveza kubantu. So yithi ekumele simukhazimulise njengoba enza nomholi wethu uJesu Khrestu. Uhambo lukaJesu nako konke ayekuphilela lapha emhlabeni, umsuka nomhlala kwakho konke kwakungoNkulunkulu, ngoba wayenendaba nayo yonke into ekhona. Ngisho nokudla imbala, into eyisemqoka kuye kokwenza
intando kaNkulunkulu. So uJesu wayengenandaba nayo yonke into ekhona emhlabeni. Aze asho ezwi laNkulunkulu uthi mina ukudla engikudlayo kukwenza intando kaBaba. Wayengenandaba nayo yonke into. So fellow Christians, if nisanendaba nobumnandi, nisanendaba nobuchwebe, nisanendaba nezinto, are you sure ukuthi umholi wenu uJesu? Not saying that you should do it exactly like uJesu went, udele yonke into. Well, it depends kwi-level ye-spirituality ufuna ukuyi-read. But are you sure indlela olangazelela ngayo izinto, okhandlekela ngayo izinto ukuthi umholi wakho uJesu? Yazi kuzona zonke izinto ubaba wethu asiyala ngazo, into esemqoka alibele eyiphindelela, kodwa enganakekeli indaba yokuthi singakhathazeki. Ezincwadini eziningi uyaye ayale abantu bakhe ukuthi abaqini bangesabi. Nomholi wethu aphinde asikhumbuze kakhulu ngokuthi asingakhathazeki ngekusasa, singakhathazeki ukuthi uzodlani, uphuze ini. Ngoba ubaba ohlala ekhaya ezulwini uyazi ukuthi uyayidinga yonke lento. Uyazi ukuthi akudinga ukudla. Konke lokhu siyakuthola ngale nkathi ondla u-Israyeli for 40 years. Izingubo zabo zingagugi bekhula nazo. Bedla imana njalo ekuseni ntambama, ekuseni ntambama. If uNkulunkulu wakwazi ukondla abantu, I think there are 600,000 every day. Besingahlulwa wena wedwa. Seki. Ananeliseki. Uthi unesiko olufonke, wena ufune enye into. Unolofonke kodwa uhlala wedwa emqashweni lapho ohlala khona. Kodwa ufuna another thing, ufuna something else, ufuna more and more. That is why ungeke usibone isandla sikaNkulunkulu. Ayikho noyedwa umzali ongayekelela abantwana bakhe balambe ekhona. NoNkulunkulu uyasho ukuthi naye ukhona. Singalibele sizikhathaza. Engazuthi akekho, for he's not our supportive father enough, like he's not our supportive father enough. Aze agcizelele ngokuthi even izinyoni zezulu azikhandlekeli, azisebenzi kodwa ziyaphila. So if wena ungaphezulu kakhulu kunazo, uNkulunkulu ekwazi, and you are more than zona, engakhohlwa kanjani wena? People of God, let us underline ukuthi uJesu is so lenient with you. Uyadedela nje konke kwenzeka. uJesu showed the character kaNkulunkulu. uJesu wazila ukudla. uJesu showed izibusiso zikaNkulunkulu ukuthi you are blessed monza ukuthi. And iziqalekiso Deuteronomy 28. Uma ningalaleli nokudlalela izwi kaNkulunkulu, zonke lezi ziqalekiso ziyakunfica zinehlelo. Uzawuqalisa ensimini, engadini, enzalweni. Uqalise iqhama lakho liqovisi, uqalise yonke into uthi uyabona iy'tofu zakho ziyafa, iketela lakho, hawu Nkosi yami sengilithenge kathatha enyangeni, iketela liphinde liyafa futhi. You are cursed because awulalelanga izwi kaNkulunkulu. You are cursed because awuhambanga imiyalo kaNkulunkulu. NanoJesu sefike ezogcizelela ezo-eda, still wangalalela. So umholi wethu uJesu Khrestu wayengazeli uzosusa lutho kaNkulunkulu, kodwa ezogcizelela ezo-eda, ezo-emphasize umbuso wezulu ukuthi ususondele. Ungenze njani ukuthi uzilungiselele? Ungenze njani ukuthi ungafinyeleli esonweni? Ungenze njani? Even though use ama-fanatics kakhulu. Ngale nkathi ethi kuNicodemus, ngingenza njani ukuthi ngibone umbuso wezulu, ngangena kanjani ezulwini? Wathi kuzomele ukuthi uzalwe kabusha. Wathi kanjani? Ngabuyela njani esiswini sama? Wathi cha, ngikhuluma ukuzala ngamanzi nangomoya, okubhabhadiswa. uNkulunkulu ahleze egcizelela ukuthi you will never enter heaven if you are not baptized. You will never enter heaven if you are not cleansed. You will never enter heaven if you know uNkulunkulu. So people, let us underline ukuthi the only way ungakwazi ukungena ngayo ezulwini, because nayo umyalezo umbuso wezulu, ivangeli lombuso wezulu laletha uJesu. Ethi asilifafazeni, siliqhakambise. Wathi washo ukuthi okay, sengihamba manje kodwa ngishiya nomduduzo umoya ingcwele. Ayisekho manje umprofeti ozovela le ekhaya ezulwini as straight like uJesu wenza. Kodwa manje sekumoya kaNkulunkulu ozotshala uvuse abantu. Akade uphila naye umuntu, umbone ephila hawo. Benza ukuthi sevela ushintshe kungene umoya kaNkulunkulu wamsebenzisa. So umholi wethu uJesu Khrestu ekufeni kwakhe efela izono zabantu. Wayefa ngoba vele wayekhuluma iqiniso. Wayefa ngoba vele babemcrucify ukuthi lo uthi uyindoda kaNkulunkulu, uthi uyinkosi. Angeke sizidlaleni bambulalela lokho. Akafelanga ukuthi uqhubeke wone. Akafelanga ukuthi uqhubeke uhlale ezonweni. Other than that ukufa kwakhe shuthi kwaba yizeleze. I always say ukuthi if ungumzali wena, ingane yakho ihambe iyontshontsha lapha kamakhelwane noma ibulale.
if sebefuna ukuyibulala, avela athi umzala wakho thathani mina vele sengimdala yifele ingane yami. If uqhubeka futhi wena ubulala noma esefela umzala wakho kusize ngani ukufa kwakhe? Ngalutho. But ukufika kwaJesu efikele sizokwenza kangcono. Sikwazi ukuthi sixolele because ngalesa sikhathi uthi wonile ukhandwe ngamatshe ubulawa semthamba, but manje siyakwazi ukuthi wonile uguqe ngedolo lakho uthi ngegazi lakho Jesu ngiyaxolisa, sengiphinde ngahleba, ngiyacela ukuthi Jehova ungixolele. Bese uyabuyisana noNkulunkulu bese uthi uJesu hamba ungabi sona. So zibuza ukuthi umholi wakho ngempela noJesu Khristu. Uyazila wena ukudla, uyakhuleka. Bokuzinikela entabeni khuleka isikhathi eside. Thukulula umphefumulo wakho uNkulunkulu. Uyayiveza yini icharacter kaNkulunkulu? Zibuze yonke leyo mbuzo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Amanye amavidiyo khona ku-TikTok uLihlithemba Mzobe noma uLihlithemba Facebook, same videos in writings, in videos, Instagram, the same thing. uNkulunkulu anibusise, uyanithanda. Amen.